Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke uNkulunkulu ukuthi asihlanganise nani la kwamaphumulo. Siyajabula kakhulu ukuthi sifike la. Ngicabanga ukuthi uqala unyaka odlule usizophela ukukhonza kule ndawo. Siyaqala ukuthi sifike sibe khona. Ngiyajabula ke ngiyazi khona abamenyiwe noma bavakashile kodwa ke kungenjalo ngiyabona nibaningi. Siyajabula makunjalo. uNkulunkulu anibusise nonke emkhona emfikile kungabe bikho oyisolayo ngokufika kwakhe. Sizosheshe sihlale ezwini lenkosi singakayi ezwini lenkosi ngicela ukuthi ngikhuleke. Babolongileyo uNkulunkulu onomusa siyazithoba phambi kobuso bakho sihlangene kule ndawo. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ubusise leli class okhonzelwa kulona. Busise lesi sikole ngokusinikeza ilungelo lokukhonza. Qalekisa yonke imimoya amadimoni ama-devilshippers ama-satanists awanasabelo kulesi sikole. Akukho ngane ophinde ihayize uma yake yabakhona ngegama likaJesu ophilayo. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ukuthi othisha balesi sikole ubabusise nothisha omkhulu waso. Umbusise Nkosi nabantwana abafunda kulesi sikole sehlele naphezu kwabo isibusiso nabazali babantwana abafunda kulesi sikole. Siyakhuleka Nkosi ukuthi ubabiyele ubagcine ubalonde ngezwi lakho njengoba ushilo kuMahubo 139 verse 5 wathi umuntu wakho uyamzungeza ngemuva nangaphambili ubeka isandla sakho phezu kwakhe. Babusise ngamaHubo 34 verse 7 othe ingelosi yakho iyamisa nxa zonke kwabakwesabayo bakhulule. Babusise ngamaHubo 17 verse 8 othe umuntu uyamfihla njengoba usuku ufihla inhlamvu yeso lakho. Ngaphezu kwakho konke Nkosi Isaiah 54 verse 17 uthe asikho isikhali esilolelwe bona abantwana bakho esiyophumelela nolimo olubavukelayo uzolwahlulelwa. Kwamahleso sibusiso sinehlela wonke umuntu ola endlini, wonke umuntu onengane ufunda kulesi sikole, wonke umuntu ofundisa kulesi sikole ne-governing body ngokunjalo sibanikela kuwena. Siyabonga namanje bakanye nathi-ke kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele ukhulume uzambule. Ngihlale phansi nami ngilalele kodwa usebenzise lo mzimba ukhulume inhliziyo yakho uNkulunkulu usekhaya ezulwini ngomoya wakho ingcwele. Udumo lonke sinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Basikoleleke abangamjwayele ukuguqa abavakashile nasemabandleni abaphuma bona abangaguqi. Isikolele nathi ngithi seminyaka emibili uNkulunkulu wakhuluma wathi masithandaza soguqa. Wangibuza umbuzo owodwa wathi indodana yami uJesu sahambe emhlabeni ethi mayikhuleka ikhuluma nami eguqa ngamadolo. Yini nina ningangiguqeli ningobani? Kwase kuyaphoqa ukuthi-ke mase kukhulume umlomo abathi abaziyo ongathethi imanga kufanele siwulalele. Ingakho-ke siguqa-ke ngibonile ukuthi bakhona abazabalazayo ngasekuguqeni angizubheka le ngakhona ngoba ngibonile angithi ngiyaphuza ukuguqa mina ngisetha lezi zinto zami. Ngicela uma uguqa kungavumi uguqe ngokukholwa. Ngingakubalela abantu abangaphezu kuka-10
abebengakwazi ukuguqa ngenxa yokuphathwa amadolo noma iqolo, kodwa usukuma lapho esephilile ngokube guqela uNkulunkulu odale konke. So zinenge nje uguqe noma usekhaya, uma uthandaza nje uguqe ubone uNkulunkulu ekwenzela imanga ngokufuna ukuhlonishwa, ufuna ukunikeza indawo yakhe njengoNkulunkulu osidalileyo. Asikho isifo esimehlulayo. Uma kungavumi uguqe ngenxa yesifo, uyosukuma lapho usuphilile. Angidluleke lapho, angazi noma kufanele ngizi-introduce. Ngicabanga ukuthi kwanele ukusho ubaba uNtuli. Bakhona abangangazi, baphakamisa izandla. Abekho abangangazi. Ayikuhleke uma kunjalo. Sinekhaya lezwi okuyigroup eqale ngo-2020 ka-WhatsApp esinabantu abangaphezulu ka-8,600. Uma ungekho ekhaya lezwi, ngiyacela ngiyakunxusa ngene ekhaya lezwi ngoba kudliwa izwi zonke iy'nsuku. Manje ukubona kunamafoni la, sishuthela lona ikhaya lezwi noma sirekhodela lona. Mayiphuma inkonzo ngiyayifaka bayilindele abantu. Abanye abasakhonze emabandleni abo, abanye baxoshiwe. Bexoshelwa lona leli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Bahlala ekhaya bangitshela ukuthi hayi wokwazi ukuthi noma yinini ngesonto sisemakhaya silinde inkonzo yakho ukuze sikwazi ukukhonza. So-ke isimo ke sinjalo, uma umuntu exoshelwa igama likaJesu, uthi uJesu ujabulani imthokoze ngoba umqhele wenu mkhulu ezulwini, umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Iyakhula-ke le group le ngaphambi kwami siyishuthela ku-YouTube. Uma uke weza-ke la phambili ngokwazi ukuzovela ku-YouTube, ngaphandle kokuthi ungitshele ukuthi awuthandi ukuvela ku-YouTube, kukhona abangathandi ukuvela ngenxa yamabandla abasuka kuwona. Ngiyacela ukuthi uma kuphuma inkonzo ungitshele ngingaze ngibonele ebandleni okhonza kulona kanti ubuvakashile. Asizile ukuzobhidliza la sizokwakha, asizile ukuzontshontsha abazalwane emabandleni, kodwa sizokhuluma izwi. Bese kuba kumuntu ukuthi uma eselizwile izwi uyasuka la ekhona uza ngapha noma uqhubeka ahlale la ekhona. Ushilo kumama ngisho ngithi khanya lapho ohlezi khona, shine where you are, ngoba nalabo bantu balidinga iqiniso osulizwile okukade ungalazi walithola ekhaya lezwi. Ngicabanga ukuthi-ke yanele leyo introduction eseyishilo. Sinenkonzo-ke eqhubekayo esayiqala ngomhla ka-31 kuDisemba ngonyaka odlule, i-Ebenezer. Isibe namaphathi amaningi ahlukene. Namhlanje siku-part 6. Uma-ke ubusekhaya lezwi buzo ngabe uyayazi lo nkonzo. Ngiqhubeka-ke lapho engangigcine khona ku-part 5, siqhubeka no-part 6. Ngiyakholwa, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe u-part 7 uyeza uzobe ngokugcina ngazi umoya ongcwele uzoyicacisa leyo nto. Nangomhla ka-31 ngangingazi ukuthi kuzoba izinkonzo eziningi kangaka. Kukhulunywa nje ngamavesi amathathu. So every Sunday-ke kusukela emva komhla ka-31 siba nale nkonzo, sisaqhuba lona leli zwi le-Ebenezer. Kusho ukuthi-ke abebangakaze bayizwe bazoyibamba endleleni. Mawuthanda ungangena ku-YouTube uzozithola zikhona zonke. Noma ungene ekhaya lezwi sikwamukele, sojabula ukuba kanye nawe. uJesu Kristu inkosi. Angichazeke indaba kaJesu Kristu inkosi ngoba ngiyezwa ukuthi makubevuma ukhona abangavumi. Alikho icala lapho lokungavumi. Ake sichaze nizwe. Ngayambulelo uNkulunkulu asivula abasePhilip chapter 2. Akulona izwi losuku. Kodwa ngumchaza le ndaba le. Khona sizoyazi. Philip chapter 2. Siqala ukufunda kuverse 9 sidine ku11. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Verse 10. Ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolonga aguqe ezulwini. Amadolonga aguqe awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Verse 11. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi,
kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Uma ulibheka ke leli gama kuverse 11 libhalwe ngama-capital letters. uJesu Kristu inkosi. Masibuyela kuverse 9 lithi ke uNkulunkulu wamphakamisa uJesu wamnika igama eliphezulu kwamagama onke othi mawulibiza amadolo onke asezulwini ayaguqa. Njengoba silibiza nje bayaguqa ezulwini baguqiswa yithina. Emhlabeni ke abaguqa abantu ngoba kuneyinhlobo eziningi kodwa amadimoni ayaguqa. Ngaphansi komhlaba esihogweni bayaguqa uma nje sibiza leli gama. Kufuneka ke mawulibiza ulibize lonke mathathu uJesu Kristu uyinkosi. Kukhona amanye amabandla ke athi uKristu uyinkosi. Akukho wrong ngizama ukwakha umahluko. Bese bakhona bathi uJesu uyinkosi. Ukuze likusebenzele kusho kokuthathu uJesu Kristu uyinkosi. Ngesikhathi usho njalo lithi iBhayibheli inkazimulo iya kuNkulunkulu uBaba. Ake ngisho lento biyavuka. Ngikumbuzeni emva kwenkonzo khona ingane edela ukukhulekela. Ngicela ukudina ngazo ngenxa ukuthi kunga-interrupteki lokho esikwenza la ku-YouTube. Ningikumbuzeke ngiyakhohlwa. Njengoba emathathu-ke lamagama, uma ngimi la phambili ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngiguqisa onke amadolo, amadimoni ayasha abalekela kumuntu ongasho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngakho-ke uma ngithi uJesu Kristu uyinkosi ungasho ukuthi uyabusa, ngoba mawuthi uyabusa awuwaguqisa amadimoni. Mangithi uJesu Kristu uyinkosi nawe isho njalo ukuze mayethu abalekela kuwe ashe ashone esibhogweni ngoba kusho ukuthi awana ndawo la kule ndawo esikhonzela kuyona. So ke ileso sizathu-ke uma ngithi uJesu Kristu uyinkosi nawe usho njalo ungasho ukuthi uyabusa. Iphinde futhi ngilungiselele angisho ukuthi ba wrong abathi uyabusa. Ngicela ningizwe kahle angizili uzogxeka la. Kodwa ngiyafundisa into esho yizwi verse 11 nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. So ngesikhathi uthi uJesu Kristu uyinkosi uNkulunkulu uBaba ezulwini uyakhazimulisa uyajabula ujatulisa ukuthi uyena kuverse 9 onika indodana yakhe igama eliphezulu kwamagama onke. Bayazi abake bakhipha amadimoni mawuthi ngegama lika Jehova phuma idimoni liyakuhleka ngoba uNkulunkulu ususa amandla egameni lakhe wanika indodana amandla wanika igama lendodana amandla. So ke ingakho ke sisho njalo ke kukwena ke ukuthi uyathanda noma uthandi lobe shilo komunye umzalwane ukuthi umfundisi wakhe akathanda ukukhulume kanje. Hayi ake ngiye kwenye indawo khona la kuthiwa ngiye khona ngicacise ngifuna ningizwe kahle angihluleli. 1 John chapter 4 sikala ku verse 1 sibhina ku verse 3. 1 John chapter 4 verse 1 kuya ku 3 ngisachaza leli gama. Isihloko sithi hlolana umoya bathandekayo maningakholwa yibo bonke umoya kepha hlolana umoya ukuthi bangabakaNkulunkulu yini ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumelezweni. Yazini umoya kaNkulunkulu ngalokhu bonke umoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkulunkulu. Lo moya ongamvumi uJesu akasiye okaNkulunkulu. Lowo ungowomphiko uKristu enizwe ngaye ukuthi uyeza nakalokhu usefikile ezweni. Ake sichazele ndo ungene ezweni angazi indaba uNkulunkulu engikholela lapho. Kodwa ngisachaza uJesu Kristu inkosi. Uma umuntu emelene negama elithi uJesu Kristu inkosi umbuzo uthi uyini kuye. Ngoba kusho ukuthi akayona inkosi kuyena. Lithi ke leli iBhayibheli kuleli verse 3 lo moya ongamvuma uJesu akasiyo kaNkulunkulu lo ngomphiko uKristu. So mawuphika ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ngomphiko uKristu akhathalisekile ukuthi umele ibandla yashumayela
noma unegama elikhulu ebandleni, uarchbishop, umpostoli, udokotela noma uyini, lento kuwe phila kuwe ayivumi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ngoba unomoya womphiko uKristu. Kuphela lapho nje. Angishongo ukuthi ukhona onawo nongenawo, ichazizwi izwi liseliqedile. Yazi ukuthi uma ukhathazwe ebandleni lakho ukuthi usho lana uJesu Kristu uyinkosi, mbuke kaningi lo mholi ngoba mayiphika ukuthi uJesu Kristu uyinkosi uyini kuye kanti ngempela uyini akuyona into ofuna sibambe le ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Angidlulele bengichaza leli zwi abasekhaya lezwi ke bayazi amadimoni akhishwa noma ubani ngaleli gama uma engcwele phambi kaNkulunkulu, livusa abantu abafile leli gama uthi uJesu Kristu uyinkosi. Sanzoba nobufakazi ngapha eBhamshela mangikhumbula kahle, uthi omunye umzalwane sinaye wabiza umakhelwane ingane yakhe isibanda seqina emhlathi entombazane ingasakhulumi sithusi isibanda ifile. Bathatha lemkhuleko engibanikeza yona bayibeka endlebeni. Ngakhuleka ngingekho lapho ngoba kunemkhuleko igroup isinkulu kakhulu. Mangathi mabebongani bengacela imkhuleko angikwazi bakhuleka. So wathi uJesu ngibenzele lemkhuleko ibased ezwini yizwi. Bawuthatha bawubeka endlebeni, abasendlini bathi uJesu Kristu uyinkosi. Yavula amehlo intombazane, yacela amanzi yaphuza, yafuna ukudla yadla, kade sibala. Imfihlakalo le efihlakele kubefundisa abaningi uNkulunkulu ayambulile engishumayelayo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, nokuthi vuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Sho njalo Roma 10:9 uthi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi uyasindiswa. Ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. Isho umuntu esegula esembhedeni wokufa, mnike lo mkhuleko Roma 10:9 noma ngaba ngesinde uzowusho ngenhliziyo mangasakwazi ukukhuluma uzongena ezulwini ngoba iwona mkhuleko wokuvuma uJesu ukuthi uyinkosi sife singeke ezulwini. Ayike angidlule lapho ngenzela abangekho ekhaya lezwi, kuyangeneka ekhaya lezwi, kuyahlaleka, kuyaphileka, sikhuluma izwi njengokuzwa nje, ichaza izwi, ichaza ivesi ngevesi. Ekudineni kwakho konke mawuzothi wena ubabonisa ibandla uthe uzokukhuluma iphutha ngoba ngaze ngisho lutho. Namanje ngizosisuka la ngihlale phansi ngingakaze ngisho lutho ngaphandle ukuthi ngizothatha ivesi ichaze ngelinye, lichaze elinye, lichaze elinye, phela inkonzo ngihlale phansi. So ngizobe ngingakaze ngisho lutho ke mina. Uzobe kuyikhulumela iBhayibheli kaNkulunkulu njengokuloba kwakhe ngomoya wakho engcwele. Sisenkonzweni ke eBheneza, siyambonga uNkulunkulu sigcinile saze saba la sawubona lo nyaka u2025. Baningi abebefisa ukubona bawubonanga kodwa mina nawe siubonile. Bekuyosiza kwini ithuba lokuthandaza umbuzo uNkulunkulu, Nkosi ungibekeleni ungani na? Ngoba kuyoba buhlungu ufika phambi kaNkulunkulu uthola ukuthi ubekubekela umsebenzi othile awuwenzanga, uenjoye ukuphila kwaba mnandi kuwe, badina ungasawenza umsebenzi obekelweyo. Incwadi yokuqala kaSamuel chapter 7. Sizovula incwadi yokuqala kaSamuel chapter 7. Sizofunda kusuka kuverse 12 sidine kuverse 14. From verse 12 sidine kuverse 14. Ufundeka ke kanje. uSamuel wathatha itshe walumisa phakathi kweMispa neSheni, waqamba igama lalo ngokuthi iEbheni-Ezeri ethi kuze kube manje uJehova usisizile. Verse 13. Ayesehlulwa amaFilista wabesaphinda ukungena emkhawulweni kaIsrayeli. Isandla sikaJehova sasimelene namaFilisti zonke izinsuku zikaSamuel. Verse 14. Imizi amaFilisti ayeyithathile kuIsrayeli yabuyiselwa kwaIsrayeli kusukela eKhroni kuze kube seGati. Umkhawulo wayo uIsrayeli wawo uphula esandleni samaFilisti. Kwaba khona ukuthula phakathi kukaIsrayeli nama-Amori. Kunamaphuzu awu5 atholakala kulama verse awu3. Zonke inkonzo zami lezi zeEbheneza ngiziqala kanjalo ukuze bakhumbule abantu ukuthi sigcine sitheni
abasekhaya lezwe kuphinde abaku YouTube. Amaphuzu awu5 esiwathola la elokuqala lithi uSamuel wamisa itshe. Ngashumayela ngaleyo nto ku-part 1 njengoba siku-part 6. Iphuzu lesibili uSamuel waqamba lelitshe igama. Ngishumayele ngakho ku-part 2. Iphuzu lesithathu ayisehlulwa amaFilisti kusukela ku-part 3 kwaze kufika ku-part 5 ngikhulume ngaleyo nto ayisehlulwa amaFilisti. Iphuzu lesine esizokhuluma ngalo namhlanje imizi eyayidliwe ngamaFilisti yabuyiselwa kwaIsrayeli. Iphuzu lokugcina esingezokhuluma ngalo namhlanje konzelandelayo kwaba khona ukuthula phakathi kwaIsrayeli nama-Amori. Masihlanganisa ke lamaphuzu ayakhuluma njengoba nje uSamuel wathatha itshe walimisa phakathi kweMizpa neShekemi. Manje selimisile lelitshe lalifana na wonke amatshe wayeseliqamba igama. Eseliqambile igama lelitshe ayisehlulwa amaFilisti. Point number 3 ayingeke ahlulwa amaFilisti itshe lingaqanjiwe igama. Siyalazi itshe ngishumayelile ngakho ku-part 3 ku-part 2 ukuthi leli itshe kukhulunywa ngalo linguJesu liyitshe legumbi elinqatshwe ngabakhi. Ngamanye amagama uSamuel waliqamba itshe akashongo kuyena ukuthi uJesu wathi kuze kube manje uNkulunkulu usizile. Ngenxa yokuqamba itshe igama walimisa phakathi kweMizpa neShekemi ayisehlulwa amaFilisti. AmaFilisti ahluliswe itshe liqanjwe igama ngoba liqanjwe nguNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngoba sizwe ukuthi wahamba yokhetha itshe ematsheni thatha itshe nje walimisa wayeseliqamba igama. Mayesehluliwe-ke amaFilisti imizi edliwa amaFilisti yakwa-Israyeli yayisiyabuya. Sikhuluma ngalokho-ke namhlanje. Mangizokungenela kancane kwiphuzu lokugcina kuthiwa kwaba khona ukuthula phakathi kwa-Israyeli nama-Amori. Sakhulunywa ngamaFilisti. So uma wena ulimisile lelitshe waliqamba igama uzonqoba uhlula isono uhlula uSathane. Izinto ebezidliwe isitha bese ziyabuya kuwe bese uba nokuthula. Hayi nabantu uxabene nabo kuphela amaFilisti nama-Amori uzoba nokuthula emhlabeni wonke, emndenini wakho, emsebenzini nanoma yikuphi. So lamaphuzu awu5 ayaxoxa indaba mayihlanganisile. Bengiya-ke ngale ngenzela-ke abantu abaqalayo ukuyizwa lenkonzo bazi ukuthi sisukaphi. Kodwa namhlanje sikhuluma ngokuthi imizi eyayidliwe amaFilisti yabuyela kwaIsrayeli. Sisakhuluma ngayo iEbenezer. Sikhumbuzane ukuthi u5 ezwini lenkosi kumele umusa kaNkulunkulu. Makukhulunywa ngo5 umusa kaNkulunkulu. So lamaphuzu awu5 awumusa kaNkulunkulu. Ake siphinde-ke manje siwahumushe ngendlela esizoyizwa. Okokuqala misa itshe njengoba uSamuel wamesitshe okungukuvuma uJesu. Mvuma uJesu ngoRoma 10:9 othi ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Athi verse 10 kaRoma 10 umuntu mayivume ngomlomo uyasindiswa. Ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. Athi verse 13 bonke abakhuleka egameni lenkosi bazosindiswa. So insindiso iphelele kuJesu oyitshe legumbi kodwa linqatshwe ngabakhi. Mvume ukumisa lo. Okwesibili wenzani uSamuel waliqamba lelitshe igama okungukuvuma izono. Mawusumvumile uJesu sivuma izono. Izaga 28:13 lithi ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa.
Umusa kaNkulunkulu asiwutholi ngokuvuma izono, kodwa siwuthola mase sisivume sasishiya, singalingisi nje ehlanza umhlanzi kuyele kuwona. Uvuma isono uhlukane naso, uNkulunkulu akunikeza umusa. Isachazo kwesibili indaba yokuvuma izono. Mawuya ku 1 John chapter 1 verse 7 kuya 10. Lithi kepha uma sihambe ekhanyeni njengalokhu yena uqobe sekukhanyeni, sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi lika Jesu liyasihlambulula ezonweni zonke. Igazi lika Jesu alisebenzi mawuwedwa njengezandla zakho nje. Isizulu ke siyayiqonda lento sithi izandla ziyagezana. Ngeke ulishaye ihlombe ngesandla esisodwa, dinge izandla ezimbili. Nesona usivume kamelweni. Lithi lelizwi uma sihambe ekhanyeni njengokuba yena esekukhanyeni, sinenhlanganyelo omunye nomunye bese igazi liyasebenza. Alisebenzi uwedwa, iba nenhlanganyelo nomunye. Bese lisihlambulula kuzo zonke izono zethu. Athi verse 8, uma sithi asinasono siyazikhohlisa neqiniso alikho kithi. Kodwa uma sizivuma izono zethu uthembekile ulungile ukuba asithethelele izono asihlambulule kukho konke ukungalungi. Verse 10, uma sithi asonanga simenza umqambi manga nezwi lakhe alikho kithi. Kulama verse awu 3, 7, 8, 9 kunamaphuzu amabili acisha afana. Elokuqala lithi uma sithi asinasono siyazikhohlisa, iqiniso alikho. Uma nje umuntu ethi akanasono uzikhohlisa yena, iqiniso alikho. Athi verse 10, uma sithi asonanga simenza umqambi manga, izwi lakhe alikho. So iqiniso alikho. Number 2, izwi alikho. Ngoba mawunezwi, izwi liyasigeza, izwi liyasihlambulula, izwi liyimbewu engenakubona. Onezwi akasenzi isono ngoba izwi liyimbewu. Onembewu kaNkulunkulu aboni, noSathana akasondeli kuyena. So uma kumuntu ethi akanasono lithi lelizwi, izwi alikho kuye, ngoba kusho ukuthi aliphili kuye, imbewu kaNkulunkulu ayikho kuye. Number 2, iqiniso alikho kuye. Ngoba uthi uJesu lapha ku John chapter 8, ngicabanga ukuthi verse 32-33, niyakulazi iqiniso neqiniso liyakumkhulula. So ke uma uneqiniso lizokukhulula bese uyabona ukuthi unaso isono ofune kusivume. Ngoba uthi akanasono uyazikhohlisa neqiniso alikho kuye. Ngiyathemba seniya-understanda ke abaqala ukungizwa. Khona sengeke ngayisho phuma emqondweni wami la. Ngisakhuluma izwi mina phekwethu. Ila amaphuzu ke amabili asemqoka kulama verse amathathu akhuluma ngokuvuma izono. Uma sithi asonanga, iqiniso alikho. Uma sithi asinasono, izwi lakhe alikho. Okwesithathu ke khumbula ngikhona izinto engibala ngithe okokuqala misitshe kungukuvuma uJesu. Okwesibili vuma izono zakho, okunguqambithi igama ngoba usuyazi udumbo kaJesu wena. Okwesithathu ukuba sivuma izono zethu, yena uthembekile ulungile ukuba sithethelele izono sihlambulule kukho konke ukungalungi okwethu thina. Kodwa okwesithathu ukuthi ke usuzonqoba isono, asezohlulwa amaFilisti. Ngoba ukwazi ukunqoba isono singavunyiwe, awukwazi ukunqoba isono ungamvumeli uJesu. Imfihlakalo ke le ekhaya lezwi kunabantu abaningi abangenayo, abahlali becela athi umuntu ngumzalwane ngeminyaka e10 ngihlulwa isono esiwukuthi. Athi omunye nginenkinga engavuma ukuxazululeka, sengize ngiyamdoubt uJesu uxazulula inkinga. Kanti kulula, thatha itshe ulimise engithe ukuvuma uJesu. Number 2, vuma izono zakho. Ngeke usinqobe isono ungasivumile. Ngilinganise ngokuthi uma uhleze emzini wakho, ukhona umuntu ongavuma ukukhipha endlini yakho ushiye ifurniture yakho.
ngeke uphume endlini yakho usho umbhede wakho wardrobe yakho izinto zakho zokupheka la uyakhona uzofika usebenziseni kunjalo ke angeke aphume uSathane yashiya izono zakhe akwenzise zona kuwe zingavunyiwe uyadlala nje yokhuleka kusukela ekseni kuze kuyoshona ilanga njengabaprofeti bakaBhali abahleka uEliya wathi abazisike mhlawumbe usalela uBhali bazisika nabo umkhuleko awuphendulwa isono singavunyiwe Isaiah 59 verse 1 and 2 isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa kodwa ukubi bethu okusahlukanisa noNkulunkulu buwudonga kudala ukuthi umkhuleko ukhulekayo ungafiki kuNkulunkulu nabefundisi abakukhulekelayo uzobezwa uNkulunkulu kodwa akakwazi ukukusiza ngokuzibiyele ngezono so ukuvuma isono kukhiye empilweni yomzalwane vuma uJesu ukuthi uyinkosi vuma izono zakho azobe sehlulwa amaFilisti unqotshwa ngezinto ezintathu uSathane ziwu3 aziziningi ufundisa Isambulo 12 verse 10 kuya 12 uthi umpostoli uJohane esesiqhingini sasePatmos engabone emehlweni evezela umbono ngase ngizwe izwi elikhulu ezulwini lithi kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu nombuso ngokaKristu wakhe ngokuba uphonswe phansi ummangaleli wabazalwane bethu obamangalelayo phambi kaNkulunkulu wethu imini nobusuku uSathane umsebenzi wakhe ukumangalela abazalwane uSathane umsebenzi wakhe ukuthi ayothi uNkulunkulu uyambona umzalwane othize uthi ukhonza wena kodwa usabuka izithombe ezinqunu efonini yakhe uthi ukhonza wena uxhuma inwele uyakusolva umdalelano wanenwele emfushane uthi ukhonza wena uxhume inkophe ngathi imshanelo uthi ukhonza wena ushintsha ibala lakho uyakusolva umdalelani wanje uSathane ummangaleli wabazalwane uthi ukhonza wena ugqoke awubuka into ayifakile advertiser mina uSathane kodwa uthi ukhonza wena ingakho kuyingozi ukugqoka izinto ezibhaliwe into ongayazi ukuthi ibhalweni kungcono uma uyazi mhlawumbe ubhala ukuthi uJesu Kristu uyinkosi esifubeni sakho kuhle lo kodwa uhamba ukuthatha noma yini ebhaliwe ungazi ibhaliwe isho ukuthini so ke uSathane ungummangaleli wabazalwane lithi ke uverse 11 nabo uqobo abazalwane bamnqoba number 1 ngegazi lewundlu uSathane unqotshwa ngegazi kanjani ngegazi lewundlu na mawuvuma isono sakho uyageza uhlanzwe ngegazi likaJesu uma uhamba uyogeza ekhaya kwakho useshaweni noma ukuphi mawuqeda usabuye egezeni unuka insipho kade ugeza ngayo sikuzwa ngayo yazoba nensipho enwakamnandi mhlawumbe umsabuza hawu insipho lokugeza ngayo wayithenga kunjalo lithi izwi lenkosi siyiphungela imnandi kuNkulunkulu iphunga likaKristu uNkulunkulu uzwa igazi lendodana yakhe kuwe abese yakuthanda ngokuyiphungela imnandi so kuSathane unqotshwa ngegazi likaJesu umzalwane ozihlambululayo umzalwane ovuma izono uhlala unuka igazi likaJesu uSathane akahlangani nawe uyakubalekela uyakusaba number 2 unqotshwa ngezwi lokufakaza njengoba bebefakaza la bebenqoba uSathane bemshema bethi shame the devil and glorify our Lord Jesus Christ so uma ufakaza unqoba uSathane ingakho esikhathini esiningi ngiyanithiphisa nini benifakaza la uzonihlasela uSathane maniphuma la enziswa yilento okuyikhuluma ngaye ingakho kufanele umzalwane angahlehlele emuva uthi uJesu umoya omubi uphuma kumuntu uhamba indawo ufuna indawo yokuphumula ungayitholi bese uthi ake ngibuyele la ngiphume khona mawufika kuwe uthola ukuthi kushaneliwe kuclean akekho umoya ongcwele ahamba ayolanda amadimoni amabi kunaye isikhombisa ukuthi usunamadimoni awo-8 kade unenlodo mhlawumbe ushushwa ukwayi nje hayi emva kwalo uzoshushwa yonke uhlobo lwesono
ngakho ke unqotshwa ngezwi lokufakaza ngesikhathi ukufakaza ukuthi uNkulunkulu kwenzeni uyathukuthela uSathane kodwa ngeke akunqobe ngoba wena unqobile ngegazi likaJesu usiyafakaza. Okwesithathu lithi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Uma ungakuthandi ukuphila kwakho uyamnqoba uSathane. uSathane wayidala lento ukuthi abantu bazithande. Khona abantu mathi uyahamba edrobheni uhlale awalonke esibukweni ezintongoda nje uyazithanda. Yize ngizibuze mina umuntu ngoba uyaphuma ekhaya ushiya ubaba wasekhaya endlini ufuna ukuyobona ubani kahlehle ngempela. Suthatha i-hour nje uzilungisa ufuna ukubona ubani. Ubusuphika ke masicele kaBhoko sithi uthanda amadoda. Ushiya indoda endlini ufuna ukubona amadoda. Libhlungu lelo kodwa iqiniso. Obaba bazongivumela. Uyilungiselana umuntu ekushiya endlini baba. Inkinga leyo. Waphela kufanele la endlini ehlezi engayindawo ayilungiseke bese yapheka awashe enze yonke into uzilungisela lo muntu ohlala naye. Uzilungiselelana abantu abangakuboni na. Sathane kunjalo. So lithi ke izwi sengilifunda ke ngihlanganise isambulo 12:10 kuya ku12. Ngase ngizizwe elikhulu ezulwini. Lithi kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngobukaNkulunkulu wethu nombuso ngokaKristu wakhe ngokuba uphonswe phansi ummangaleli wabazalwane bethu abamangalelayo phambi kaNkulunkulu wethu imini nobusuku. Nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi leundlu nangezwi lokufakazi futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Verse 12. Ngakho thokozani nina amazulu nabahlala kuwo maye kuwe emhlaba nakuwe lulwandle ngokuba uSathane wehlelekile nolaka olukhulu azi ukuthi unesikhathi esifushane. Umbulaka itheme yethu ithi ukunqoba kusekubongeni nasekudumiseni uNkulunkulu. Sikhuluma ke ngokuthi ke imizi eyayidliwe ngamaFilisti yabuyiselwa kwaIsrayeli. Uma ke usumnqobile uSathane ziyabuya izinto abezithathile. Ngenxa yokuthi uIsrael wanqoba amaFilisti zabuya izinto ezazithathwe amaFilisti. Zabuya zonke akusali lutho. Sibuka lokho ke namhlanje. Azikwazi ukubuya izinto ukubuya izinto ungakanqobi. Qala nqoba ukuze kubuye izinto. Khona abantu abake basindiswa balimala endleleni. Ekusindisweni kwabo kokuqala babeza uNkulunkulu ekhuluma nabo. Njengamanje ubuyile ekukholweni awasekho la amaphupho. Ayisekho leyambono. Uhluphekile kodwa ngizofika kanjani kulokho yana? Ngeke ufike phela ungadlulile kulezi zinto ezintathu engikhulume ngazo. Awukwazi ukunqoba zingavunyiwe izono. Awukwazi ukuvuma izono zakho ungamvumile uJesu ukuthi uyinkosi. Uyavunywa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Njengoba kukhona abahlulekayo ukusho baze balwe nabazalwane nje inkinga yabo ibalwa nengaphakathi labo izona zivunyiwe. Ngeke akwenzeki ukuthi uJesu Kristu uyinkosi udwele izono. Simfundile laphana lisho lithi umphiko uKristu Lord unomoya onqabayo ukuthi uKristu wafika enyameni waba inyama ezosihlangula. Kuyabuya ke konke okudliwe yisitha. Shilo uNkulunkulu kuMahubo 1:3:5. Yena osuthisa ukulangazela komuntu ngokuhle ubuyisa ubusha bakho njengokhozi. Ubusha bomuntu kuyabuyiswa njengokhozi. Uma ungathatha noma yiliphi ikhehlo lithandayo elilingana nami ngeminyaka usimise la, ngizobonakala ngiyingane kulona ngoba uNkulunkulu ubuyisa ubusha bami njengokhozi. Noma uthatha ingane nje no40 years edlala utshwala ngathi ngehle lidala ongazi udinisa ulibuza uthi hawu uke wanje empeshenini? Hayi angiyiholi impesheni. Hawu awuyiholi ukuke kangaka? Utshwala buyazenzela ikhehla
utshwala buyazenzela isalukazi. So ke uNkulunkulu uyabuyisa izinto ezidliwe yisitha. Uma sifunda uJoel chapter 2 verse 25 kuya 26 uthi ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa isikhonyana nezinkumbi nenkasa nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu, uthi uzoyibuyisa. uNkulunkulu akenqeni ukuthuma isikhonyana phakathi kwabantu sibashaya. Sengikhuluma isikhonyane ke sikamoya. uNkulunkulu mayebona weqeleki uyakufuna uzwa, uyakushaya ngesikhonyana ukuthi ubuye usondele. Uthi ke ngiyakubuyisa kini iminyaka eyadliwa isikhonyana nezinkumbi nenkasa nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. Niyakudla nokudla nisuthe nidumise igama likaJehova uNkulunkulu wenu oniphathe ngokumangalisayo. Uma thina senze njani? Simisa itshe okunguvuma uJesu. Senze njani? Siliqambe igama okunguvuma izono. Abese yahlulwa amaFilisti anqotha uSathane. Uthi uNkulunkulu ke uzosisuthisa abuyise ubusha bethu njengokhozi. Ake sibuke isikhonyane senzani isikhonyane eGibhithe. Usubona ukuthi isono simenzani umuntu masidlala ngayo. Mawufunda eXodus chapter 10 verse 14 kuya ku verse 15. Lithi isikhonyane senyukele ezweni lonke laseGibhithe, sahlala ezweni lonke laseGibhithe. Sasinzima kakhulu. Ngaphambi kwaso kwakungazange kube khona isikhonyane esingangaso. Nangasemva kwaso asisayi kuba khona esingangaso. Ngokuba sasibekela ubuso bonke bomhlaba. Manje noma isikhonyane niyasazi nilwanyana ezincane eyindizayo ezidla imfino zishaya izibhuqa. So ke uNkulunkulu ekhipha abantwana bakwaIsrayeli uFaro engafuni, ngomlomo kaMose wathumela isikhonyane. Yiso lesisikhuluma ngaso. Kuthiwa izwe lapha lasibekela izwe labamnyama. Izwe uma ngasuka lamaqaba ahlaza siwabonayo ukuthi asiwanakile awukhaya. Mangafika isikhonyane siwashaya, soshaya yonke into ehlaza, kungaba mnyama kube dark. Angisho kumnyama lokuba sebusuku, kodwa ngathi kube dark emhlabeni kuphela ubuhle bomhlaba. So ke safika ke isikhonyana verse 15, ngokuba sasibekela ubuso bonke bomhlaba, laze labamnyama izwe, sadla imifino yonke nezithelo zonke zemithi ezishiwe isithotho. Akwasala lutho oluhlaza emthini nasemfineni yasendle ezweni lonke laseGibhithe. uNkulunkulu waqala ukuthuma isithotho. Isithotho sishaya amaqabunga kusale induku, makumbila noma yini etshalile. Isikhonyane ke sishaya sibhuqeke yonke lento esalile. So ke uthola ukuthi umumelene noNkulunkulu ekubiza ungezwa, akuthumela isikhonyane sikamoya. Shaya sibhuqeke izinto zakho, kunemoto, kunomuzi omuhle, kunezingane lokho kwenzeka kuJobe. Wena ufanele ungabe ungcwatshwa izingane zakho uyangcwaba nje. Usuyahlupheka zisekho nemoto ezazikhona sekumlando ukuthi kuthiwa kwasibani babe izigwini. Hayi bo, lo muntu umelene noNkulunkulu. uNkulunkulu uyamfuna emsebenzini wakhe. Ngoba sithunyiwe sonke njengoba sila. Yebo sizukuma epulpit, kodwa uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngawe. Ufuna ukwaziwa omakhelwane bakho ukuthi wena umntwana kaNkulunkulu okhonza uNkulunkulu. Ungambhanqi newasho, ungambhanqi nalutho, unguJesu ongahlanganiswa nalutho. So kufanele abantu bakwazi uNkulunkulu uyakubiza utelekile. Gada basopa ngathumela isikhonyana. So shasibhuqa. Dine kumlando uthi usibani kwakuwukuthi. Sadla ke lesi sikhonyana saseGibhithe, sadla imifino yonke nezithelo zonke zemithi ezazishiwe isithotho. Akwasala lutho oluhlaza emthini nasemfineni yasendle ezweni lonke laseGibhithe. Ngakho ke kukhona abangaphenduki, ngisho sebeshawe ngesikhonyana, bashaywa nangesibotho. Sho njalo Amos chapter 4 verse 9, nganishaya ngokuhamuka nesikhutha, izivande zenu nezivini zenu nemkhiwane yenu neminqumo yenu eminingi kwadliwa isibotho, kepha nokho anibuyelanga kini.
Simele bazalwane ukubuyela kuNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu usidalile, uyasithanda. Akho noyedwa omdalela isihogo. Isihogo senzela uSathane nezingilosi zakhe. Uma ke sibuya, esibuyisa sivuma uyobuyisa ubusha bethu njengokhozi njengoba ekhulumile kuMahubane 1:3 verse 5. Asibuyise inyama yethu ifane neyengane kuJob 33 verse 25. Uthi inyama yakhe ibentsha kuneyomntwana, abuyele emihleni yobusha bakhe. Ngoba usubuyile weza kuNkulunkulu wakho uyena okudalile. Iyodwa into ekwenza ube musha izwi lakhe. Uyazi ukuthi izwi likaNkulunkulu likwenza ube musha. Uma ufunda Mahubane 1:9 verse 25 verse 93, lithi umphefumulo wami unamathela othulile, ngiphilise ngokwezwi lakho. Izwi likaNkulunkulu lilodwa liyaphilisa. Uyazi ukuthi uma unokukholwa, uma ufikela ugula, uzophuma usindile lo ungazange ubeke izandla. Uphiliswe yizwi, hayi umuntu. Asikwazi ukuphilisa abantu thina. Izwi likaNkulunkulu eliphilisayo, igama leNkosi uJesu eliphilisayo. So izwi likaNkulunkulu liyaphilisa. Baningi abantu aba-attend inkonzo, aphuma umuntu lapha athi ngifike nginokuthi sengisindile, kodwa ngaze ngibeke umuntu izandla. Izwi liyaphilisa. Uthi-ke uverse 93 waMahubane 1:9, angiyukukhohlwa kuze kube phakade iziyalezo zakho ngokuba ungiphilisile. Ake sibambelele izwi likaNkulunkulu, sibambelele kushoni kwakhe. Ngamnaki umuntu oseduze kwakho, ngamnaki umakhelwane. Bazokubiza ngesiwula, bakubize ngomuntu ongahlakaniphile, ongakwenza ukuthi nokuthi, kodwa ezulwini uhlakaniphile. uSamuel wesibili chapter 14 verse 14 lithi umuntu uma efa ufana namanzi athithiwe angena kuthi, kodwa uNkulunkulu yena wenza umxoshwa angabi umxoshwa kuye. uNkulunkulu wenza ukuphila kumuntu. So asiyeni kuyeke njengoba uPetro washo. Uthi uJesu nani Petro, ngifuna ukuhamba. Uthi uPetro singayaphi Nkosi? Ngoba mazonke ukuphila kuwe. Ezwini likaNkulunkulu kukhona ukuphila. Uma esekuphilisile ngeziyalezo zakhe, awubusadangala umphefumulo wakho. Asho njalo umpostoli Paul mayibhala kwabaseKorinte besibili chapter 4 verse 16 ka 18, athi ngakho asidangali, kodwa noma kubhubha umuntu wethu wangaphandle wangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla. Kanjani na? Ngezwi. Izwi. Ngiyakholwa ukuthi uzophuma la uvuselelekile, ngoba abantu abaningi abathanda ukufunda iBhayibheli. Umuntu ufuna ukufundelwa ngesonto umfundisi, selizela lala intuli iBhayibheli ekhaya. Bafowethu asifundeni izwi. Izwi liyakusiza uthole nomoya wokuhlukanisa. Akumeme umngane wakho uyebandleni elithize, uma ufika khona kwenziwe into uzwa ngezwi likhuluma enhlizweni yakho umoya ongcwele. Athi uyabona laba benza ukuthi nokuthi abangikhonzi. Ezwini lami mina ngithe usho ukukhumbule ngoba ulijwayele. Awungempela iBhayibheli lihlaba lokhu nalokhu kuyenziwa. Kodwa uma ungalifunda izwi ufana nomzalwane oyimpumputhe, usabe usafike kule nkonzo, awusuhamba nabo. Ungena kule uhamba nabo, awukwazi ukurong nokungekho wrong. Yebo musuthatha izinto ezishoba ukuthi bande noma imuphi. Funda izwi ngoba iBhayibheli liyafana. Umoya ongcwele okuwena uzokukhumshela izwi. Uthi uma ufike ebandleni elithize, athi umoya ongcwele kusekhaya la, ungakhonza. Uthi uma ufike ebandleni elithize, athi umoya ongcwele uyabona lokhu nalokhu uphambene nezwi lami, maphinde ubuye la. Funda izwi ngoba izwi akukhona ukukhuluma komuntu. Ungathi kusasa uNsibande wathi, thana izwi lithi. Uma ukhuluma ngezwi, uNkulunkulu uyoma nawe ngaso sonke isikhathi, akulwele izimpi zakho. Laba kuhlaselayo ngezwi befuna niphikisane, uyozithola ubanqoba ngoba uzwana nezwi. Izwi linguJesu, izwi lingulizwi, ulizwi uNkulunkulu. Ngaphandle kalizwi akuvelanga lutho. Lithi ke ngakho asidangali, kodwa noma kubhubha umuntu wethu wangaphandle
owangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla. Verse 17, ngokuba usizi lwethu olululana olungolomzuzwana luyasebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo emiyo phakathi. Sihlezi umzuzwana la emhlabeni, sizofa maduze, sizodlula. Athi uJobe, imbalo iminyaka esele ngihamba uhambe engasekubuya kulona. Uma ufika ekhaya ezulwini uzofika uphetheke, uzothi yini oyenzile emhlabeni wayenzela uNkulunkulu. Funda izwi lizokwenza umsebenzi uNkulunkulu. Athi verse 18 engigcina ngawo, thina esingabheki okubonwayo kodwa okungabonwayo, ngokuba okubonwayo kungokwesikhashana kepha okungabonwayo kungokwaphakade. Bafowethu, siyeke izinto esizibuka la zethu, sifune ukubuka ngeso likaNkulunkulu. Nakani okwaphezulu lapho uKristu ekhona, nakani okwaphezulu lapho uKristu ehlezi ngakwesokunene sikayise. Uma nafa kanye noKristu, ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Abasekolose 3 verse 1 kuya ku4, ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. So uthula emhlabeni zenzeka izinto ubungazinaki wena ngoba ukho la, uKristu okhona la ngawe. Abamboni abantu babona wena. Uthi uvelelwe into ebuhlungu, mhlambe kushona ubaba wekhaya, mhlambe kushona umama wekhaya, ubonakala ngathi unomali, kanti ukuthi awukho la, ufihliwe ezulwini. Kolokhu kubuya kancane uhamba msenayo indoda. Kodwa umubi ngaleyo ndlela, ngoba uyazi uhambe benilihamba nikhonza uNkulunkulu, uyazi ukuthi lo baba uhambile usezulwini, lo mama uhambile usezulwini. Olunye uhlangothi lwakho lithi uyajabula yena osefikile. Ngabe mina ngofika nini? Isho njalo iHubo 42 lithi njengendluzela yomela amanzi omfula, yofika nini kuwe ngibonakalise kuwe uNkulunkulu. Umuntu noNkulunkulu nomoya ongcwele uyakulangazelela ukezulwini, awufisi ukuphila emhlabeni. Kodwa kusho ukuthi uzozibulala, cha, ulinda uNkulunkulu, kodwa ukuphila kwakho kuyafihlwa. Zithi zenzeka izinto ufihlwe, ukuthi kwenzeka into ebuhlungu okufanele ikuhlukumeze. Asiphathwa yisini lesifo lesi, istress, asiphathwa istress ngoba ufihliwe wena ezulwini. So ake sibalekele kuJesu, sibalekele kulelithi, lithathe lelithi ulimise phakathi kwemispa nesheni. Banibona abantu, ulungisa impilo yakho noNkulunkulu, bakulandele bakholwe umqhele wakhe ezulwini. Ithimi yethu ke ibithi imizi eyidliwe ngamaFilisti yabuyiselwa kwaIsrayeli. Izinto zakho uSathane akushaye ngazo uNkulunkulu uzozibuyisa. Uphile kamnandi usekuwo umhlaba, udla amano nomhlaba, ubusalindwa wasezulwini ngokwendlalifa yezulu. Ngesikhuleko. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngale nkonzo esinikezwe yona namhlanje. Kuningi-ke Nkosi ukukhulumile ngezwi lakho. Siyabonga, siyakudumisa ngoba okwakho ukukhuluma kufana nokomuntu. Okwakho ukukhuluma Nkosi akukona ukuhlakanipha komuntu. Elakho izwi libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili. Uma liphuma emlonyeni womuntu livele libonakala ukuthi akukhulumi lo muntu, ukhuluma umnikazi walo. Ngiyakuthandaza Nkosi ukuthi abantwana bakho basize, babusise, bangalisoli ngokufika kwabo, baphume bevuselelekile, ubahlambulule ngesigezo samanzi esiyizwi. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu, siyakudumisa, sithi udumo lonke lungu lwakho lukufanele izikhathi zingakabi bikho, namanje kuze kube phakade uJesu Kristu inkosi. Amen.
Ngiyazi ukuthi unenile emphemba khona abangamazi uRoma 10:9 kufanele ngimchaze umuntu aliyeke ithuba azi ukuthi uyeke ithuba elinjani ngoba uRoma 10:9 awushiwo abantu abangakholwa kuphela, awushiwo abantu abakholwayo kuphela, ushiwo umuntu oqondayo ukuthi uvula umnyango wezulu. Uma uvula umnyango wezulu uvula ngoRoma 10:9. Kanjani na? Ngelinye ilanga uJesu lengesiphambaneni lithi iBhayibheli kwakunezelelesi ezimbili ngapha kwakhe nangapha. Angazi ukuthi siphe samdelela sathi uMungu Kristu yehla esiphambanweni usehlise nathi. Lithi iBhayibheli sesibili sasesithi ukusho kanjani lokho ngoba lo akafani nathi akanasono na. Sasesithi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho. Wathi uJesu namhlanje uzoba nawe eparadise. Lesi selelesi sasithandaza uRoma 10:9 singazi. Umpostoli Paul wayengahambi noJesu ngaleso sikhathi. Wayengumfarisi wabafarisi engakabhali lelizwi noma incwadi yabaseRoma la esho khona uRoma 10:9. Uthi lo selelesi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho. Ukhona yena umuntu onombuso engeyona inkosi? Akekho. So lesi selelesi savuma ukuthi uJesu inkosi singaboni ukuthi siyavuma ngoba uNkulunkulu nohlelo lwakhe lokwenza bakhe bangadini isihlokweni. Sithi selelesi Jesu ngikhumbule embusweni wakho. Uthi uJesu namhlanje uzoba nawe eparadise. AbaseRoma 10 bathi umuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wambusa kwabafileyo uyasindiswa, isinsindiso iphelele ekuvumeni kwakho ngomlomo. So ke sizophuma la sihambe. Mhlawumbe njengoba ningibona nje niyangigcina nabasekhaya esisuke nabo mhlambe ngeke besangibona ngokunizwa ukuthi umfundisi lo wemphambi kwethu abangesafika ekhaya Richards Bay. Kodwa ngoba ngizobe ngithandaza uRoma 10:9 kanye nani la. Yenze njani? Yivula izulu. Wathi uJesu namhlanje uzoba nawe eparadise. Ngithatha uRoma 10:9. Akusiwona abantu abangakholwa noma abantu abakholwayo kodwa abantu abavula umnyango wezulu. Yikho ngaba advise abantu ekhaya lezwi ngathi njalo manilanga nithandaza uRoma 10:9. Nisho emva kwami ngoba nami ke angazi uNkulunkulu wenzani ngevoice yami. Ngoba hayi mawuzomthandaza wedwa nje umkrem umthandaze wedwa akasebenzi nama ngaziki. Kodwa mawuzobeka ifoni la usho emva kwami uqede bese uyathandaza kumkhuleko wakho ngoba ukhonza mina. Sikhonza uJesu. Sikhulekeleke konke othanda ukubonga uNkulunkulu ngosuku uqede uhambe yolala. uNkulunkulu ekulanda ngalokho kusuku ngeke ugijime ezulwini. Lokho nje ngifuna ukucacisa. Njengamanje ke abathanda ukuvula iminyango yezulu, abathanda sikhule kuRoma 10:9 bazosho emva kwami ngoba nami ngizokusho emva kwami nje ngiyawuthandaza ngiqinisile ngisholo nina ukuthi nisho emva kwami. Abathandayo ke bengifuna ukuchaza kuqala ukuze osalayo ongathandi abe azi ukuthi uzivimba kuphi. Sukumeni sikhule kwabaseRoma 10:9 abathandayo ngizosho emva kwami. Ngicela siphakamise izandla nje kanje. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami
ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise uSathane angimfuni amadimoni angiwafuni ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami ungilondoloze Nkosi Jesu uzungivuse ngosuku lokugcina ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu amen nisamileke ngicela ukuthi ngikhuleke nilalele nje baba egameni lika Jesu ophilayo wasinikeza Nkosi uRoma 10:9 sesithandazileke siyabonga Nkosi kakhulu ngiyathandaza ngiyacela ukuthi lona loyo khona la phakathi kwethu umgeze ngegazi lakho umhlanze umngcwelise siyacela Nkosi umnikeze ukulunga okuvela kuwe ngingasho ukuthi ubengalungile ithi Nkosi mupha ukusindiswa kabusha ngoba sisindiswa usuku nosuku ngingasho ukuthi ubengasindisiwe siyacela Nkosi ukuthi sihlale kuwe singasuki ngoba ziningi intuli zendlela ezisingcolisayo singonile kodwa ngenxa yokulalela izinto ezikhulunywa abantu bethukana bekhuluma izinto ezingasile siyangcola bakline Nkosi abantwana bakho sebelalelile izwi lakho bahlambulule ngamunye ubabusise njengokufika kwabo kungabe imikhono yethu ezophindela emuva engakulungela ukuhlwithwa kwebandla elingahlwithwa noma yinini siyakubonga Nkosi ngale nkonzo siyabonga ngakho konke sesikuzwile nesesikufundile kusisake kube lona loyo nomndeni wakhe iprotection iziwele emalungeni omndeni angekho la babiyele Nkosi ngezwi lakho bagcine sicela konke lokhu ngoJesu Kristu oyinkosi yethu uJesu Kristu inkosi amen yabonga ngeseningahlala ngicela ke lezi ngane zakwaZondi bezocela abazali ukuthi zikhulekelwe kahle hle bebethothi zibusiswe